Kulukudu. Yona i-T_L_B lena-ke bogogo nomkhulu, excavator. Umenzi wezinto zenzeke. Umthandi wamadlozi, nelakho ngiyalithanda. Wezinyanga zakithi, nisawuphupha koda umuthi, uphupha isihlahla nje uze uhambe usifuna usithungathe uze usithole. Ngiyayibuzela nje bogogo nomkhulu, nayi induku. Le nduku-ke mina ngoba ngiseMpangeni, angiyitholanga la eMpangeni. Ubuningi bayo ngiyithole ngize ngayithola ngobuningi bayo le zansi le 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 kwaMhlabuyalingana. Ngiyithole eBhambanana, mhlambe elinye ikhehla ngalichazela. Hhayi la sahamba lesi sihlahla uma usibuka amacembe akhona ayafana nawe siphahluka, kuyothi ngoba phela angisishuthanga sona. Lo muthi lona igama lawo-ke kuthiwa isalamuzi. Wenza izinto ey'ningi, wenza izinto ey'ningi. Ziningi izinto engizothi uma ngizenza-ke ngalo muthi ukhona mningi. Icembe lawo leli, icembe lakhona leli isalamuzi. Mhlampe ogogo nomkhulu bazolibona. Alixetshulwa ngocelemba, ulishaya ngesando. Konke lokhu yingoba umsebenzi wami engawunikwa kwathiwa okuningi uyokufunda ngendlela. Nisawaphupha yini amabhayi abalulekile esigodlweni wey'nyanga? Kodwa-ke angikho lapho. Nawu umuthi. Uma ngabe ngikhuluma mina ngithi take care of your dreams. Dreams can make you rich. Ungaceba ngamaphupho, uthathele uhambe uthungathe lento oyibonisiwe. Ubona umuntu ekhomenta ethi.